lena i-3rd generation Audi RS3 Sportback ebiza 1.2 million rands. Ama-rumor athi ngenzeka kube ukugcina enenjini ewu-2.5 litre TFSI ngoba ngenisa ama-electric vehicle manje, but ke engine sokhuluma ngayo later. Angibuthi khona ongangiphikisa uma ngithi ka-Audi benze umsebenzi omuhle ngoba hayi bayishayile le moto inhle yawadonsa amehlo, nalombala obomvu uthango red metallic hayi uyenza nje igqame kamnandi. La ngaphambili i-grill inkulu imnyama yenza nje ibukeke kahle, ama-lights la ama-LED from the side, ama-rim awu-19 inch futhi la ngaphambili emakhwapheni ngathi ithe ukuqumba nje kancane okuyenza uma uyibuka ngaphambili kube ngathi igolozile nje impela. La phezulu ine-panoramic sunroof emnandi abantu abayithandayo kakhulu. Ngemuva ama-LED headlights nakhona akhona bese ubuka la ngezansi ingqawe zimbili njengasekuqaleni inkulu ziyaduma kodwa seyithe ukuncipha kancane still kodwa zikhipha nje umsindo omnandi o-enjoyable. Lobuhle bangaphandle nangala ngaphakathi bukhona yinhle, bayakhe kahle, iquality iphezulu, yonke into eqinile nje inhle iyabukeka i-right. Ama-seats amnandi aney'tishi ezinhle, leather futhi ahlalisana kamnandi ngaphambili, especially ufuso driver. Ngemuva ispace sikhona noma singekho kangako kuyafana nje njengakwi-A3 normal ngoba phela imoto encane leyo kuyona enkulu kakhulu. So la ngaphambili kune-touchscreen infotainment system, MMI navigation plus, ivezele navigation, uxhuma ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto, udlala ingoma, i-beacons eBang & Olufsen, konke nje ama-settings emoto uwenza khona la kule screen. La eceleni phezulu udriver une-digital cockpit nayo futhi uyakwazi ukuyishintsha ukuthi ufuna ukubonani. Steering lesi simnandi siyangichaza ngoba siyindwangu, if unenkinga okujuluka izandla nje ngeke sikuphunyuke if ususejubaneni la ngemuva kwakhona kube nama-pedal shifters of course. So nje ingaphakathi lonke nje limnandi, i-right inhle, hlala kamnandi, quality phezulu. Hayike RS ngenjini 2.5 litre TFSI engine yodumo isakhona nala amandla futhi asafana kuthiwa 294 kilowatts, but umehluko 500 newton meters we-torque sebethe ukuyinyusa ke nje kuso 500 manje. Gearbox uyi-7 speed S-tronic dual clutch, shintsha nje kamnandi, moshintsha uyaqhuma, uyawazi ke umdumo we-2.5 TFSI ukuthi mnandi kanjani. Nala ukhona noma ungasekho ke mkhulu njengasekuqaleni u-0 to 100 hayi impela ubamba ngo-3.8 seconds okuyinto esheshayo ke if we comparison nendala ngoba endala ibamba 4.1 seconds. So nje hayi isukiso kwenhlamvu before reach i-top speed ka 250 kilometers per hour, but if uyifake RS Dynamic Package Plus ijubane ligcina 290 kilometers per hour okuyenza nje kube imoto enqashayo ngempela. La imnandi khona oyi-enjoya khona isemakhoneni ngoba ayikhona iyalibamba. Steering siya la usikhomba khona ayisekho leya understeer bikhona ekuqaleni. Imfihlo abayenzile ukufaka i-RS stock splitter yenza ukuthi i-torque emasondweni angemuva ifake ngokushinyashiyana kwamasondo, ifaka left imithanda, ifaka right imithanda, if uqondile ifake wonke 100% kuwona wonke amasondo ngokulingana. So ikhona nje iyabambelela kamnandi. I-grip yinto ekhona ongayisweli nakancane ngoba phela i-quattro so idonsa ngawo wonke amasondo, iyabambelela. Imuthanda futhi ke uyakwazi nanokudrifta ke ngayo le mpahla, wawazi nje ukuthi i-RS3 yokudrift hayi afethu le moto enjoyable, angifuni uqamba amanga. Ka-Audi nje benze nje umsebenzi omuhle kakhulu and umnandi as a daily car futhi iyenza nje kamnandi ngoba ayisaqinile kakhulu njengasekuqaleni. So amabhampu nje awusawuzwa i-harshness yawo kakhulu if uyicruisela kamnandi. Ngakwi-fuel consumption bengi-average 12.3 liters per 100 kilometers, but ke ka-Audi bathi ihamba kahle uyayibona ifika la ko 9 liters per 100 kilometers. So Audi RS3 Sportback ifikile.